Phoyisa. Hhayi-ke uma ngabe ukuthi-ke ukuncoma kwami kuyicala. Ah, ngozane ngiboshwe. Kulahle isikhiye le ogwadule. Kanjani manje? Phela uma ungaboshwa eish kuzoba buhlungu. Ngeke ngibe nomuntu ozolokhu engilandela, nomuntu ozongilethela amafulawa a a ya anjalo. Yo, washo engathi nje uhlukumezekile ngalokho. Ah, ungathathi wrong amafulawa ngiyawathanda. Hey, kuthi la ungithengele wona a cheap. Ouch. Eish. Hey, kusho ukuthi umuntu uvakanyusa amasokisi-ke. Ah, ey, lalela. Yazi ngimtholile umuntu ozokwazi ukuthi akusize nalabo mama labo osebenzisana nabo. Awu. Mahhala nje. Ufundise nje umsebenzi lo wenza izandla. Okay. Kahle kahle ithi ngimfonele. Okay. Yazi. Ngazi ngikhohlwa njani ukutshela. Sengimtholile vele. Asikise. Awu. Oh, oh, okay. Ayi no, kusho ukuthi ke ithuba lami ke lokuthi nje ngiku-impress ukuthi ngiwine le nhliziyo yakho. Maybe next time. Yeah. Ngathi kusule lapho. Cha, hawu, sowusebenze kangaka. Hayi bo, hlezi Hayi, ungisize cha, nawe. hayi. Into encane ngabi lena, letha letha. Yini? Amaphupho aphelile. Yabona nawe, ngilale njengengane. Yabo umthandazo upowerful wangampela. Praise God. Praise God. Yabona manje kumele sithandaze. Siqhubeke nje sithandaze ukuthi la maphupho angabuyi. Ya kufanele indlela engihlukumeze ngayo. Yazini. Le nto le it calls for i-celebration. Yani? Asihambe Gateway. Siyobuka imovie. Eish, ngingathanda mfethu but uMondli uyacomplaina lokho ethi ngiyamziba so nje. Ah, laba ave befana. Nomxolisi naye. Uthi angimnakekele. Kodwa ke phela ngeke sizwe ngabo. Sobambisa inkani. Usho into efana ne-double date? Into kanjalo wena letha umxolisi kwami mina ngizopheka. Hayi mayise siyazi ukuthi umxolisi uzonda uMondli kanjani. Yazi. Nawe uyazi ukuthi umxolisi uthintwaphi bese iyavuma. Hey. Hayi, hayi, kahle ke manje zalo. Yabona waphinda wangitshela lo msangano wakho lo. Ngizophambana ikhanda. Angazi noma mhlawumbe uthatha kancane wena. Kodwa lento ayinamali. Isazopick up yonke lento. Bazowujoyina umzabalazo. Zalo, abantu abanandaba. Ogabzile unendaba. Ngwane. Hey, uGabzile uthanda izinto lo muntu lo. And khona enye into nazalo. Ngimbonile. Ugcwele ngawe. Oh. Hayi unendlela ke yokukhombisa konke ke lokho. Njengoba ezenza nje umuntu nje ongabambeki. Yini? Hawu phela uGabzile.